Biggs uba kahle kahle ngoba sazosetrill thina yabona. Manje awusitshele ubani useBiggs? Yabona ake ngiqale la mawuthi sir uyali-earn-a lelo gama. Ya. You earn it. Angeke vele bakubize nje bathi sir Sinoma kanjani. sebani. Yebo leyo nto. Liyasetshenzela. Yeah. So awuthi ngiqale nge-engine number. Amagama enganikezwa ubaba nomama. Yebo. It's Benjamin. Yes. Andile. Yebo. Shandu. Mthiya. Indaba ezitha. Yebo. And then on the entertainment scene, Sir Biggs. useBiggs As a man. DJ. Okay. All the way from Durban. eDurban. And then but-ke sengumuntu wala eMpumalanga. eThekwini usukaphi eThekwini kuphi neThekwini? Ethi ngazalela eSt Edmunds Hospital eDurban. Ngakhulela eMlazi. Ngumkhasana mina. Ungangithathi kancane. Eplazi kabani kawusho? Ka-N section. Ka-N. But ngakhulela ka-J. Manje awusho iTrustown nayo phela abantu baseMlazi baney'gebe ezingekho right. Umuntu mathi uchamuka eMlazi ngeke ngithi hey, ma-window valana ama-windows ngaba nenkinga kuhamba i-cellphone.